Athi ngikutshele lesisi ukuthi i-makeup ye bathi ngiyashaya phela. Yebo, ngiyapenda phela, mina ngiyakwati ukuphenda. Senyalo le makeup izoba something else yabo. Izoba something else, but ukubuta nyala khani sicedzile siya e-mall yabo. Sende shopping. Le makeup le alisusi, sihamba nayo le makeup yabo. Ngifuna abantu bonke bande la emhlabeni babone ukuthi ngi-good one i-makeup yabo. Khuluma phela. Okay. Eh, nawe awukhulumi nawe. Ngi-ready phela mina, ngifuna ukubona ukuthi njani la busweni yabo. Nokuthi ngiyashaya lento. Ndawubona yebo. Manje kancane nje. Ngime kancane. Man phela nala mlomo edinga ukuthi sifake phela. You can't ukuthi ngifake emehlweni kuphela yabo. Indzaba ngathi kuthukile, ngathuke phela. Nami. Ukuthi ngithuke. Aha. Mane ngi-brush kugcina yabo. Ngivala amehlo. Ndawubona. Sengicacile yabo. Kunjalo nje. Sengishayile le nto yabo. Thi kuhle kwani. Okay. Yabo. Yeah! Hawu. Umameta kanje. Nkosi yami, mosha, amosha imali yami lengaka. Hamba ukugcoka amakhwakhwa. Siyamole nyala phela, kumele ukuthi.